Welcome back. You are still watching the morning show on this Motivational Monday. We are now entering part 2 of your dream interpretation session with the insightful Pastor Weningi. Pastor, ngicabanga ukuthi nje asiqhubeke nje sibanike lento abayifuna abayithanda ngoba ngizwile khona nalo oshilo ukuthi hayi Pastor siyabonga ukuthi uzowabuya futhi. Kushuthi bayakuthokozela umsebenzi wakho Pastor. So asivele siphuthume kuleli iphupho ke leli. Our viewer here dreamt a viewer's dream was about being stung by bees. Our viewer was surprised to find that it was not painful as bees were shining him. Let's hear ukuthi ngabe chaza ukuthini lokho. Morning mfundisi. Ngibulise lo Njumani. Umhlongo lapha eceleni. Mina ngahlushwa liphupho ngaphupha ngilunywa zinyosi. Ngihlaselwa zinyosi singilumpela kodwa bekungekho buhlungu. Bengabuza ubuhlungu kodwa bezingiluma zona impela besacela ukuthi mhlasimbe ningangichazela ukuthi kuchaza ukuthini. Pastor, engikwazi ukuthi inyosi inhlanhla. Angazi ke leli phupho wena mawuchaza ubeka kanjani? Ya senza nje inyosi kuba kanje. Yenzeka inyosi zivele njengobuthakathi, yayibona? Mabekuthumela ngezilwane zivele inyosi yabo. Yenza futhi inyosi zivele ngoba kunezidalwa nje zakho esuke isondela kuwe yabona. Uma sezikuhlasela lezi inyosi zingahlasela ngoba wena kukhomba ukuthi kunabantu abasuke begadla ngezilwane yabona asuke bekuloya yabona bese siyakuluma ke lezi inyosi yabo kukhona umuntu ongadla ngemithi engalungile yabona. So asisithi ke njoba la yena veza ukuthi hayi ziyamluma lezi inyosi akabuza lobuhlungu umuntu isikhomba ukuthi if bekuyidalo zakhe ebeziza kuye ngolaka befanele abuze lobuhlungu ukuze kuzobona ukuthi hayi lo muntu idalwa zakhe ziyamthethisa yabona noma sehliselela kuye ulaka yabona. So la kusho ukuthi sekuluthi masibheka sithi hayi kusho ukuthi kunezitha noma kunabantu abangalungile asuke beza kabi kuye bemzama ukumlimaza kodwa ke uNkulunkulu uyayosithembisa futhi ukuthi siyawuhamba phezulu kwenyoka nofesela abayingozi akukwenzeka lutho ukuthi la siyakhoma ukuthi mhlawumbe yena njengoba izimhlasela lezi nyosi kodwa akabuza ubuhlungu futhi leli siyakhoma ukuthi amandla esitha awamengami awazi ukumehlula yabona noma wanamandla phezulu impilo yakhe yes. Hayi kuyomsiza impela ukuthi umfowethu aqhubeke nje athi uqinisa kakhulu ahlale kakhulu futhi nasemthandazweni asukume asukumele lolu daba. Pastor soqhubeka silande elinye iphupho futhi elandelayo.